Yeah, you got rest, man. I'll handle it myself. Sure, sister boss. Mfana, awuthi qhila wena. Khona nje imibuzo emincane esafuna ukuthi usichushe kuyona. Sure, nemayi. Awusiyena lo mfana wakaMulando. Ngiyakwazi wena. Enhle akusiwena wenze konke le nyakanyaka. Just because nanitsala intashi dala wayithetha ukuthi ngiseliphaya. Ulethe ngibethe nabasikumpaye ngiphinde ngibuyele. Ukuphi izolo makuqala lo. Ngilapha ephala. Osiphala. Ngenkathi nilapha ephala, akho zinto nje ezi-wrong ezisuspicious on-internet Sbonelo. Into endiyaziyo, uTshunela yide ngizota flop. Xa iflopa, hayi, mangathethi. Kodwa ezinye izinto sombulula sistrato sokona, hoyisa, alas. Ungalingi ukucabanga ukwenza anything stupid. Ndiqinisekisa ukuthi awufuni ukuyobhala ejele futhi for not ngithule futhi. Tepolas. When you feel